Sanibona, phinde nginibingelele futhi nangalesi sikhathi. Ela nje sikwisihloko sithi ukulunga kwemvelo kufana nezidwedwe ezibolile. There's a huge mistake engiyenzile. I just want to apologize kakhulu ngayo. When I had this dream, I think I recorded it noma ngabhala phansi, but unfortunately I think I lost that video la ngangirekhode khona, or that voice note, or la ngangibhale khona. So I do not have the exact dates when I had this dream, but it was between the 25th to the 30th of May. Ngikathi ngiba naliphupho. So ngiphupha nje, this is just gonna be a very short message. Ngiphupha nje ngihamba with this guy, nangu lo mlisa lo. This guy umfana nje ongeve elungile kakhulu. Indlela alunge ngayo ufundisekile, umfana nje ozithulelayo, nje umfana nje, you know those guys kuthiwa nje oh good guy, oh good boy basemphakathini nabasendaweni. Yes. So singene kunomuzi, sihamba naye endleleni, singene in this house ogcwele abantu besifazane, siyangena nje futhi bayazixoxela nani indaba zabo, all those things. And ngalowo mzuzu ngithi ngiyabheka, oh Nkosi yami, ngashawa isikhathi somkhuleko. Ngivele nje ngicela nje usisi wakhona lapha ekhaya umdala, ngimbizele eceleni ngithi ngiyacela, sacela nje ukuthi njengamanje sisifika la ekhaya, sishawa isikhathi sokuthi sikhuleke, sekuyisikhathi sokuthi ngikhuleke ngoba nisabhizi lana kusanomsindo kusaxokozela. Mangangipha nje ikamera elilodwa elithule khulekele khona ngoba isikhathi sesizisashaya. Nangampela angithathe nje angise kwelinye lamagumbi noma elinye lamakamera elalithule kamnandi lingenamsindo, ngoba sekuyisikhathi sokuthi isikhathi saNkulunkulu njengamanje. So losi sime ngabe nankinga. This room was so clean, lihlanzekile ngendlela eyisimanga, lithule lithe cwaka. And ngisathi esaphuma nje ngisathi ke ngiyalungisa, ngiyaguqa, ngakhuleka nani. And I remembered, abo angihambi ngedwa, nangu umfana ngihamba naye. Sengiyaphuma ke ngithi ngiyakhona ngiyomlanda khona sizokhuleka naye. Remember ngihamba naye ngithi. So bakithi ngiyaqhabuka. Ngiqhabuka usanda kubuza this lady ukuthi, hayibo lo ukubizelana eceleni. And ngazi ukuthi ngizwa yonke into, angike eduze kwabo na, but uNkulunkulu opened my spiritual ears. I could hear everything abayikhulumayo whilst away from bona. So esambuza ukuthi ufunani, ngifunani nani kade ngimbizelana eceleni, washo ukuthi hayi ubethu ufuna ukuthi akhuleke ngoba sekushaya isikhathi sokukhuleka. And the guy immediately, remember ngisakude ngithi angike eduze kwabo, but I can hear and see and feel, and I know everything eyenzakalayo. I hear everything abayisho. So avele athi lo guy, nango ke, I repeat, aphinde athi nango ke nesicefe useyakhuleka. I repeat, nakho ke useyakhuleka nesicefe. So ngaleso sikhathi ngathi ngiyaqhamuka nje, qhamuka sengiphambana naye, uselwa necapha, uyabaleka, usiyaphuma, enzela nje ukuthi angenhlansi encane nangephutha encane ngingalinge nje ngaze ngambiza, because I think he knew ukuthi uqhamuka kwami sengizolanda yena, because ngihamba naye ngithi he knew ukuthi sengizolanda yena, but engafuna ukuthi kwenzeke lokho, wenza isiqinisekiso sokuthi cha uyangibalekela. So wabaleka nangampela. So ngaleso sikhathi I was so disappointed in the dream ukuthi how this guy ngihamba naye futhi elunge kanje ubalekela umkhuleko. Hawu, kwenzakalani ngampela. So ngeso lenyama lethu thina abantu, that guy uguy olungile ngithi, uguy ohloniphayo, uguy oright, isaram senkosi bakithi baze basho njalo. So if umuntu elungile isikhathi esiningi umuntu usuke umuntu owenza kahle ngithi
because angeke ukuthi umuntu ulungile ebe eyisigebengu, no, ulunge kanjani ebehlukumeza abanye abantu. So ukulunga kwakhe ukwenza kwakhe kahle. Now ekulungeni kwakhe ngokubona kwethu ngeso lenyama simbona njengomuntu ongenza kahle, kodwa inkinga ukuthi ukwenza kahle kwakhe okwezwe nje kuphela, akuhlangani neze noNkulunkulu. So abazali into abayifundisa abantwana babo, yes babafundisa ukuhlonipha, ukuthi umuntu omdala uyahlonishwa, umkhandela itiye, ukhuluma naye ngesizotha, ngesineke, ngezwi eliphansi, awumbheke emehlweni, you know, zonke lezi zinto they all teach iy'ngane zabo lokho. Babafundisa ukuthoba futhi, umuntu wesifazane uyaguqa, you know, all these things, izinto ey'balulekile, izinto futhi nje ezi-general. Babafundise futhi ukwesaba, ukuthi kumele umsabe umuntu, ungavele nje ukhulumise noma kanjani naye, especially if kuzoba umuntu omdala kunawe. But it is unfortunate ukuthi bebafundisa kunjalo, ababafundisi ukwesaba uJehova, ababafundisi ukusaba umdali wezulu nomhlaba. Yikho ngisho ngathiwa ekhaya, uyabo nje ikhaya nje lihloniphekile lesiZulu, ikhaya elithulakalayo kuyona, ikhaya li-1 no-2 no-3. But if sekuthiwa mhlawumbe umzali wakhona usethi hayi-ke siyakhuleka-ke manje, noma akiwe enkonzweni yesabatha, qale phansi umuntu athi hayibo mina ngemidlalweni nani, baqale babhale bacime, benze nje umathanda, because ukulunga kwabo okwala ezweni kuphela, ukulunga kwabo okoluntu kuphela. They do not show the same kind of respect to Ubaba uNkulunkulu. They do not show the same kind of fear to Ubaba uNkulunkulu. They do not show the same kind of ukuthobeka, indlela abathobela ngayo abantu, but uNkulunkulu abamthobeli. Think about a robot. Let's say ukhande irobot wena muntu, ukhande nje ngecebo lakho, uthatha isikhathi sakho, wathatha ama-instruments akho, wathatha whatever obungayithatha ukusebenzisa ukuze ukhandele leli robot. But uthi usuyabona leli robot lakho, mind you, you are the creator of it, and it's wena ulicreatile, and uyathanda ukuthi mawuthi alithi hello lithi hello, angithi mawuthanda ukuthi alithi hi lithi hi. So imagine ke umdali wa Google esewudalile uGoogle ethi uyawutshela uGoogle, uyala ukuthi enza kanje, uGoogle uvela ungayenzi leyo nto, uvela uyithulele nje uyibukele. Ebese masuqhamuka komunye umuntu eseceleni ethi Google say hi, ebese uGoogle uyasho ukuthi hi. Imagine uzofila kanjani. Imagine the kind of disrespect, the kind of pain. So thina bantu, as you can see ukuthi this thing ayenzi sense. It is very rude. Number 2, ayikho mnandi deep within. So yes, thina bantu siyahlonipha futhi silungile, kodwa kusizani ukulunga if ungezolunga kulokukreatile nalokudalile. Yes, abantu bayahlonipha Nkosi yami bakithi, angifuni ukuphika, bayathanda futhi, bayesaba futhi, bathobekile, banazo zonke lezi zinto lezi ezidingakalayo. But kusizani if ukulunga kwabo bengezokwenza kumdali wabo? Kusizani if ukwesaba kwabo bengezomsaba umdali wabo? Kusizani if ukuthobeka kwabo bengezomthobela uJehova obadalile? Kusizani? That is why ethi uNkulunkulu lokulunga lokhu useless emehlweni ami. Imagine ingane yakho iyadelela ekhaya, mawuthi nje washa isitsha idinwa kabi, mawuthi nje enza ukuthi gym esitolo ayiyenzi leyo nto, kodwa vele uqhamuka umakhelwane wakho nje athi awuNkosi yami ave hlonipha, yazi kade ngimthume nje endaweni yokuthi washesha wabuya manje. Uzothini wena njengomzali? Uzofila kanjani? Kusizani ukulunga kwayo le ngane, because ilunge kuwena kuphela, kumzali wayo elungile? How is it so helpful? How is it so useful?
How is it ukulunga kwangempela kweqiniso if ukulunga kwayo ingezokuveza la ekumele ngabe kuveza khona kulo muntu oyizalile wayithwala 9 months, but iyokwazi ukuvezela abanye abantu ukulunga kwayo, iyakwazi ukuvezela abanye abantu ukuthobeka, iyakwazi ukuvezela abanye abantu ukwesaba, iyakwazi ukunikeza abanye abantu into abayidingayo. Umzali wayo yona, umzali yena lo deserve lokho kulunga kwangempela, lo deserve lokho kuthotshelwa, lo deserve lolo thando, lo deserve the same amount of ukuhlonishwa, lokuhlonipha ekuthanda ikwenze iyokunikeza abanye abantu 100%. Umzali imnikeza nini. That is why umzali ethi ayibo ku-useless lokho kulunga kwaleyo ngane ngoba ayingilungile, ayilungile kimi, akungisizi ngalutho mina. At least kuyakusiza wena. Azathi umzali awu uyajabula wena, uyakwenza kwena, uyajabula shem, mina kulutho nje kumina. So kusizana, how is it so helpful? So ibolile le behavior kuNkulunkulu, bantu bakaNkulunkulu, ngoba abakwenzayo abantu ukwesaba abantu. They are so scared, babasaba abantu. Abakwenzayo babathanda abantu, babathanda kakhulu ngendlela esimanga, babathobela futhi bathobela kakhulu abantu ngendlela esimanga. But it's unfortunate ukuthi ubhizi uthobela umuntu kanti ubhizi uthobela isilwane nje kuphela, ubhizi uthobela umoya ongafanelekile nje kuphela, ubhizi uthobela idemoni nje kuphela esuke libusa lowo muntu. So ngenkathi ungathobela uNkulunkulu ungesaba uJehova, uzithobelela nje. Uzohlonipha ubaba kamakhelwane, ubaba wakho la ekhaya umhlonipha, kanti uhlonipha ubaba oyisigebengu, uhlonipha ubaba okuplanela ukudlwengula, uhlonipha ubaba okuplanela izinto ezimbi zodwa, because wena okwakho awu-apply la kufanelekile khona, la futhi ubuzozuza khona. Yazi futhi it is very unfortunate for many people to don't understand ukuthi la kaNkulunkulu yazi uhlezi uzuza something at the end of the day. Because kamakhelwane uzoyiwasha izitsha bazokubuka nje, okay siwasha lezi zitsha, mhlawumbe bazokubonga ngalolo suku bakunikeze lawo makheke nani, but wena uzothobela bona ekhakini. La umzali wakho bezothi ufika ekubona uphekile wakumangala bengaza kuthengele ngisho igift, mhlawumbe bezothi kuthembisile ngenyanga ukuthi uzokunika imali ukuthi avela kunikeze more. But because you lacked to understand how important it is to fear, to surrender, to serve, to respect okudalile. Athi uJehova umenzi wezulu nomhlaba, khumbula usuku lwesabatha ulungcwelise. This is also in caps. Avela athi umzali wakho, hayibo umcimbi la ekhaya namhlanje, akho muntu wenkonzweni, hayibo sishisa impepho nani, wena ngokwesaba-ke, because usaba umzali wakho, usaba lowo muntu loyo, ungamesaba uJehova, ebese-ke uphule kanjalo isabatha, bese uphule kanjalo umyalelo kaNkulunkulu. Just like that, because you feared another human being, wangafear uNkulunkulu. Athini uNkulunkulu? Athi ngamesaba obulala inyama, but esabani obhubhisa umphefumulo, abulale nayo inyama le esihogweni. So you are busy fearing people. Ufearisha umzali wakho, lo ozofa ngelinye ilanga. Usaba umngane wakho, lo ungenandaba nawe. Usaba i-boyfriend wakho, le ekudlala ngawo. Usaba umzalwane wakho, lo ungenandaba nawe. Usaba bani? Thisha wakho esikoleni, lozo othe kushaya mhlawumbe ushaya nje uyicabangela iy'nkinga zakho, uyicabangela ukuthi uwestile kakhulu imali njengoba kumhla 15 nje akasenamali, use-broke already. Usaba yena. So bantu bakaNkulunkulu, masenzeni, sesabeni, sithobele, sihloniphe uJehova umenzi wezulu nomhlaba, ngokuba udumo lonke lumfanele ubaba ohlala ekhaya ezulwini, futhi ilungu lwakhe simnikeze yonke iglory, yonke inkazimulo, ngoba abona abantu esibasaba la emhlabeni bayazifanela nathi, ufana nawe. Yazi it's like emsebenzini uzohlonipha isisebenzi ecleaner nenye icleaner, ungayihloniphi imanager yakho, ungayihloniphi iboss yakho, ungabi nendaba uthi iboss ithini, ithi yasenzeni ukuthi masithi mayethenye iwork, hayi boss ungayenzi lonto, sihlangana apha, hayi boss sizodlala yena. Uzolalela lo? Ubani okukhokhela i-check every month, every fortnight, every 15th, every once, every 6th, every 25? Who pays your check? Who makes sure that you always sleep unokudla? Who makes sure of all those things? Uzolalela bani? Uzolalela lo okhokhelwayo njengawo, lo ngathi ngelinye ilanga kuthiwa
phumani anizwa nobabili. So lapha emhlabeni singabantu siyefana sonke. uNkulunkulu engasijezisa engadila nathi sonke. So kusizana ukuthi silalelana sodwa sikhohlisana ngabe silalela yena odalile izwi nomhlaba. Because uyena oyosamkelisa whatever esikudeservayo nesikudinga ngesikhathi esifanele. Hlaze wazi ukuthi lapha emhlabeni uyazitshalela, uyovuna. And ngale nkathi usuphelelwa amandla usulapha ethuneni, ila uvuna khona ukuthi ubuwenzani wena usemhlabeni, ubuwenzani wena usemzimbeni, ubuwenzani usenyameni, ubuwenzani ngesikhathi uNkulunkulu akunikezile sona. Uyokwamkeliswa ngokwenza kwakho. And indaba ibanga lekwethuna ngempela ila kushuba khona. Sekucaca ukuthi wenzeni, utshaleni, umenzeleni uJehova, wenzeni usasemzimbeni, usebenzile yini la. Noma uvele walalela abanye abantu bekutshela ukuthi nokuthi kwaphela kanjalo. So bantu baNkulunkulu, we need to come to an understanding ukuthi ngisho ungazitshela ukuthi ulunge kangakanani, yabo uma ungakamesaba uJehova, ukulunga kwakho ku-useless. Uma ungakamthobela uJehova, ukulunga kwakho kuyisidwedwe. Uma ungakamhloniphi ubaba ohlala ekhaya ezulwini, ukulunga kwakho akuyilutho. Uma ungakayenzi intando yababa ohlala ekhaya ezulwini, ukulunga kwakho kuyinto nje eyipheshana. That is why uNkulunkulu athi ukulunga kwemvelo kufaniswa nezidwedwe ezibolile. Yini umsebenzi wesidwedwe esibolile? Ukuthi sihambe siyoshiswa ngithi. So if uzothi uzilungele wena lapha emhlabeni, awuphilisana kahle nabantu, uyabingelela, uyahlonipha nani, uNkulunkulu ukulunga kwakho kuveza nini kuyena? Ukumhlonipha, umhlonipha nini yena, umesaba nini yena? uNkulunkulu ufuna ukuhlonishwa. Umhlonipha kanjani? Ngokugcina imiyalelo yakhe yonke. EU20 Exodus 20. Ufuna ukuthi umesabe, ungenzi isinoma kanjani ngaphambi kobuso bakhe. Uthi wena uzokhuleka umile, uthi wena uzokwenza, no, ayenziwa leyo nto. Udinga ukuthi umesabe. Njengoba ukwazi ukusaba iboss yakho, umesabe. Ukwazi ukusaba ukuthi enkonzweni ungafiki late. Ungathathi ngokuthi vele hayi ngoba fika ngesikhathi, uma ku9 u9, uma ku10 u10. Fiye ukuthi usaba ukuthi ufike late, ukuthi umthobele futhi uJehova. Makumele ukuthi ugubuzele umuntu wesifazane, ushadile, kushiqhule ikhanda lakho, ugqoke uzothe. Umuntu wesilisa ungalugqoka skini, izinto ezizoveza whatever, ihluzo nani zonke lezi zinto abantu abayivezayo emahlazo. Udinga zonke lezi zinto uNkulunkulu, ukwesatshwa, ukuthotshelwa, ukuhlonishwa, nokuthi kwenziwe intando yakhe. If lezo zinto usazenza kodwa uzenza kubantu kuphela, kuJehova ukakazenzi, awukakaphelele. Konke lokho kulunga kwakho akusho lutho, kuyisidwedwe kuphela. Ngoba uyakwazi ukuhlonipha abantu wena. Yabona indlela ukwazi ukuhlonipha ngayo abantu? That means you know how to respect, uzokwazi nomhlonipha uJehova. You know ukuthi kuhlonishwa kanjani, you know kwesatshwa kanjani, you know ukuthi kwenziwa kanjani, you know ukuthi kuthotshwa kanjani, you know everything. Then sekuyisikhathi manje ukuthi kwenze towards uNkulunkulu, ukuze ngelinye ilanga uyokwamkeliswa umvuzo ofanelekile oyokuthabisa nawe, ukuze ngelinye ilanga uyokwamkeliswa okuhle kodwa kombuso wezulu, okuhle kodwa kokuphila okungunaphakade. So as I said, this is just a very short message, a short dream ukuthi asingambalekeli uJehova, just like that guy in my dream. Uyahlonipha kubo, uyathandeka umfana ohloniphayo, kodwa ukwazi ukubalekela umkhuleko. Abaleka ngqabashiya azoshona sengamana aqhuzuka awe makuthi uyawa. No, kanjani? Ahlonipheni uJehova. And kuNkulunkulu engikuthanda ngaye, you always gonna gain something after all. Because ugainani ngokuhlonipha umuntu? So unganyasipani banave ihlonipha kwaphela. Ngeni ukuthi ubabazi igama lakhe, Nkosi yami, yazi nje leya ngane ave ilungile, bese but la kaNkulunkulu uthi uJehova ulungile, uyakuba naye, uba seduze kwakhe, and olungile even noma yini ekhipha ngey'ndebe zakhe, uyayizwa imikhuleko yakhe, ayiphendule. Uma ulungile, uma umesaba, uma umthobela, uma wenza intando yakhe. So ukulunga kwakho kuvezela uJehova ngaphezu kwako konke, ukuze uyokwamkeliswa ngomvuzo wakho othandayo nofisa ngelinye ilanga. Nkosi nje ibe nani, inibusise kakhulu. Ungakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. For more information,
TikTok, Instagram, Facebook, uLisha Ithemba Mzobelo. Sicela ndlulisele imiyalezo nakwabanye ukuze amazwi kaNkulunkulu afinyelele ezindlebeni ezifanelekile nakwimiphefumulo edingakalayo. But-ke uNkulunkulu nje abe nani, anisize, anilungisise, niyenze ukulunga ngaphambi kobuso bakhe, nisabe yena osabekayo, obhubhisa konke esihogweni. Ungamsabi umuntu, because asoze akwenzela lutho futhi ulingana nawe, uzifanela nawe. Nkosi ibe nani. Amen.